Uthi bana bethu izilwimi kharakharanda kharanda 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 kodwa xa uthetha naye ngomso uva ziilwimi zikasathane ezi. Akho kwamoya kaThixo nganto kulo. Kumzenzisi. Kodwa umoya Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi. Ndinibhaptiza ngamanzi. Ndibonisa ukuguquka kwenu. Nesayini yoba niguqukile nishiyile izono naguquka. Kodwa lowo uzayo emva kwam unamandla kunam. Ukhona ozayo. Ukhona ozayo onamandla kunam. Haleluya. Ah, uJohane Thixo madoda babengathi abangoku abashumayela athi khona uzayo onamandla kunam. Nomnye ufuna ukuzibona emkhulu, nomnye ufuna ukuzibona emkhulu, nomnye ufuna ukuzibona emkhulu, kodwa wehla uJohane. Wathi ukhona ozayo namandla kunawe. Funda mama. Andikufanelanga nokukhulula izihlangu ezi zakhe. Andifanelanga nokukhulula izihlangu zakhe. Ya. Yena uya kunibhaptiza ngomoya oyingcwele. Uzawunibhaptiza ngomloya oyingcwele. Umoya kaThixo uyambhaptiza umuntu. Ngeke ungathandaza umthandazo omncinci uthi bawo khawundibhaptize nam kumoya wakho. Andivi imonakali ndiva izwi lakho lithi uyambhaptiza umoya kukhona ozayo. Yena akazulibhaptiza ngamanzi. Uzawulibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Hawu. Yebo zona ningaphuma apho niyozifaka emlilweni nithi nifisa. Ngizalimala. Hayi ngathi angabhaptizwa ngomlilo mara ifike ngibase amalahle phana ngengene. Haleluya. Umoya kaThixo ufeza ikholwa libe likholwa. Liqoba umuntu ubuyena. Limqoba ubuyena kuvela ikholwa. Liqoba ipride. Umoya kaThixo uqoba izolo lomntu. Elesithi mina ndenziwa njalo akalenziwe njalo. Bokusaziwa alifakwa libuya nodaka. Kodwa kwafika umoya kaThixo. Abelekwazi bangabi sakwazi. Uphuma ezimfazweni uphuma amadabini. Khona ozayo ozawunibhaptiza ngomoya. Ngomoya kaThixo. Sewungathandaza umthandazo othi bawo khawundibhaptize. Khawundibhaptize. Wathi umhlabelelo ndiyohluleka xa ndindedwa. Ndiyacela kuwe Nkosi. Khawundiphe umoya wakho. Yebazalwane ivangeli ligxeke nje kangaka nje linyeliswe kangaka nje kuthethwa izikulu abantu abahlala ezindlini betshila izolo uba unoyonko bahlaliswa ngabantu abangenomoya kaThixo abanye baphuma ezindlini beyokhonza uThixo babuya nezisu kubantu bebeshumayela abanye banyathelwa ngabantu besithi basindisiwe kudingeka umoya kaThixo ukuze isalvation yakho ingavusi imibuzo nithi usindisiwe nyhani ubani nyhani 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 umsindisiwe ubani usindiswa nini xa ke pha icaweni xa sinaye apha emsebenzini akasindisiwe haleluya izinto esizithethayo sizithetha kunye naye kodwa umoya kaThixo xa uhleli ukwenza ufake i-dipstick uyazi uba ndiyingeni le ndiyayingena le haleluya haleluya umoya kaThixo Noba kuthiwa ikholwa liyazi kangakanani uzenzisa but kwafika umoya kaThixo. Zingazifeyikha zonke izinto. Kunabantu ngoku uthi banabo bethu izilwimi kharakharanda kharanda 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 kodwa xa uthetha naye ngomso uva ziilwimi zikasathane ezi akho kwamoya kathixo nganto kulo ngumzenzisi kodwa umoya kathixo xa ufikile wenza umzalwane atyeke wenza umzalwane arhaleleke kubantu bonke wenza umzalwane anqweneleke kuthiwa yeyi akhona amakholwa kodwa yeyi phazophana umonakalo yeyi siyaphakama isiciko kulaa mfana siyaphaka futhi naye azatsho athi yabona mna nantloko kakubi anantloko anantloko asenayo nale ngukrestu ke ngelo xesha kodwa umoya kathixo bazalwane xa ufikile empilweni yomntu umenza athandeke umenza athandwe ngabantu umenza athande abantu umenza axabise abantu uvusa insazela umoya kathixo Leyo uyamdinga uHoly Spirit. Udinga amandla. Udinga amandla. Yaziva iziprofeto ziyatsho left right and center. Kodwa Nkosi angisadingi konke khawundigcwalise. Ndiyabeva benza konke benza konke bawo khawundigcwalise. Khawundigcwalise moya ingcwele khawundigcwalise. Ndiyahluleka ngaphandle kwakho. Eziyathi inkalo phandle apha. You need the Holy Spirit. Sama phezu kwami isandla sikaYehova. Waphuma nam ndikumoya. Wandijikelezisa entilini yamathambo. Wabuza umbuzo angaphila nala mathambo. Ndathi kwazi wena Nkosi. Ngoba isandla sikaYehova sasiphezu kwale ndoda. Waphuma naye kumoya. You need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Udinga amandla wena, udinga amandla. Ungayicula iBhayibhile from Genesis to Revelation without the Holy Spirit. Uzawenzana ubona ukona ulazi iBhayibhile. Ungayicula futhi ulazi ngaphezu kwabantu bonke but uzawuhamba uyokona nalo mavesi waziyo. Udinga amandla kaMoya You need the Holy Spirit. Akubehlile. Nakunikeza amandla. Akubehlile oyingcwele. Nakuthola amandla. Hlalani eJerusalema. Ninganyakazi. Kuze kufike umoya ingcwele. Akubehlile. Nakunikeza amandla. Aluzunyeliseki. Aluzugxekeka. Awuvuka ivesi entshutshisweni. Kuvuka amavesi isilingo sisitsho. You need the Holy Spirit. Dinga amandla. Cela sibe ngesimanga. You need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Wathi khawundigcwalise Nkosi. Khawundigcwalise Ngcwele. Wazi kakuhle wena uyehluleka kunekolo, uyehluleka kunekolo. Uyehluleka kunekolo. You need the Holy Spirit. Isalvation yakho ukuze icace ikheke ebantwini. We need the Holy Spirit. Uhlulwa nakukuzila ukudla kungoba you need the Holy Spirit. Udinga amandla wena azokuthwala. You need the Holy Spirit. Udinga amandla. Ndingamandla, ndingamandla. Akubehlile umoya ongcwele. Nawufumana amandla. Anozugxeleka abawuqina. Kunezinto umgebe nizazithethiswa nguThixo. Sigcina abaprofeti apha, sigcina abavangeli. Badinga ukwembathwa ngumoya kaThixo, bangene ezweni. Phakamisa izandla zakho.